Nkulu siyomphakamisa simbonga ngezinto esinazo. Simbonga ngezinto asenzele zona. Uma bengabala imoto esihamba ngazo abanezimoto babonge kuNkulunkulu njengesibusiso uNkulunkulu abenzele sona. Omunye abale umsebenzi anawo njengento uNkulunkulu ambusise ngawo. Omunye abheke iwardrobe abheka abuka ukuthi eyinkosi ngineyimpahla zokugqoka ngihambize. Omunye abheka uNkulunkulu embheka ngendawo ahlala kuyona ukuthi eyinkosi ngiyabonga ukuthi ungibekela ngikhona. Amen. Siyasibheka bazana izinto eziningi kanjalo esibhekayo ukuthi uNkulunkulu usenzele lokhu wasenzela lokhu. Mhlasimbe ukusibheke ke uzibuza ukuthi uma ngabe ekhona ongenzeka ukuthi yonke lento ibalayo yena kanayo. Shuthi uNkulunkulu fanele ambonge ngani? Ngoba isikhathi esiningi simbonga ngezinto esikwazi ukuyibona. Isikhathi esiningi thola ukuthi izinto esizenzile sasebenza sayi-achieve. So ekuyi-achieveni kwethu bese sibonga uNkulunkulu ngazo. Amen. So isikhathi esiningi sizibona thina phakathi ezintweni esibese siya ngazo kodwa futhi kuNkulunkulu sesiyombonga. Amen. So what about a case where you have to go beyond and above that ukubonga uNkulunkulu? Amen. Sizobheka ukuthi izwi laNkulunkulu lithini ngezinto uNkulunkulu asibusise ngazo esingangeni thina kuzona. Kuke kwafika nje enhlizweni yami ngoba ngikhombela ngeke ngabuka ku TV abantu abajwayele ukubona khona lensizwa le abantu abaningi sebejwayele ukuyiposta ubani uShaba or something like that. Lensizwa le yaseZambia abahlala emahlathini abaphila lempilo yakudala. Niyambona bazalwana lo nto engikhuluma ngaye? Asimboni, asidluleke vele asizile kuyena. So ake siyezwini esize kulona. Siya encwadini ebhalwe uPaul yabaseFese uchapter 1. Sifunda uverse 1 kuya kuverse 8. Ngizocela ozongifundela ngifundele egameni leNkosi yethu Jesu. Incwadi yabaseFese uchapter 1. Sizoqala kuverse 1 siya kuverse 8. uPaul umphostoli kaKristu Jesu ngentando kaNkulunkulu kubo abangcwele baseFesi nakubo abakholwa ngoKristu Jesu. Makube kini umusa nokuthula ukuvela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini uJesu Kristu. 3. Makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu Jesu Kristu osibusisile ezulwini kuKristu ngesibusiso sonke sokomoya njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekela kwezwe ukuba sibe ngcwele singabi nakusolwa phambi kwakhe. Wasimisela ngaphambili ukuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu Kristu njengalokho kwaba kuhle kuye ngentando yakhe ukuze kutuswe inkazimulo yomusa wakhe asiphe wona ngesihle ngaye othandiweyo esinokuhlengwa kuye ngegazi lakhe ukuthethelela kwezono ngokwengcebo yomusa wakhe awuvamisa kithi ngakho konke ukuhlakanipha nokuqonda. Ngicela sibongele mama. Izwi lakho lapha linamandla liyaphila liyadala lidalo bekungekho kube khona. Khuluma ngaloke ngcwele sisize vula ingqondo yethu nenhliziyo yethu maliwele emhlabathini ovundile wenhliziyo yethu siligcile siliphile silihambe udumo lonke luze kuwe njengobaba wethu egameni lika Jesu Kristu mNazaretha ongcwele. Amen. Paul, an apostle of Christ Jesus by the will of God, to the saints who are at Ephesus and who are faithful in Christ Jesus, grace to you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ,
just as he chose us in him before the foundations of the world, that we would be holy and blameless before him in love. In love, he predestined us to adoption as sons through Jesus Christ to himself, according to the kind intention of his will, to the praise of the glory of his grace, which he freely bestowed on us in the beloved. In him we have redemption through his blood, the forgiveness of our trespasses, according to the riches of his grace, which he lavished on us in all wisdom and insight. Bazalwane, sibheka isibusiso esinaso esingangeni thina ngalutho ekuthenini sibe naso. Isibusiso esenzelwe ngubaba uNkulunkulu ngoJesu Kristu indodana yakhe. Amen. Isibusiso esasithengelwa ngegazi nangokuphila kwakhe. Amen. Isibusiso okuwukuthi kwesinye isikhathi abanye bethu bayama emthandazweni bethandaza bebonga bebala izibusiso ngazinye kodwa bangagcine bengasibalanga lesi sibusiso. Amen bazalwane. Kuyenzeka nje ukuthi ngisho uvuke ekseni uvuke ubuke njengoba ngeke ngasho ukuthi esikhathini esiningi ingqondo yethu igcwala izinto esinazo, umhlaba osusinikeze zona, izinto esinazo, amandla ethu ngokusebenza kwethu esesibe nazo. Sime kwenye inkathi omunye uyaphuma zama egcekeni aqalaze ebheka ebuka izinto uNkulunkulu ambusise ngazo. Bazalwane ningangizwa kabi, angisho ukuthi ku wrong. Amen. Ngicela nje ningizwe ngomoya. Angimile la ngizothi ungayibongi imoto, ungawubonga umuzi, ungayibongi impahla uNkulunkulu athe uma usuphila wakwazi ukuthi usebenze ube nakho. Kodwa ngithi ake sibheke nasi isibusiso uNkulunkulu asibusise ngakho, esibusise ngaso esithengelwe sona ngenani elingaphezulu kwamanani onke. Engekho into obungayenza wena muntu ukuze ukwazi ukuthi uthi inkosi ngikwazile ukwenza lokhu kuze kube khona. So lithi iBhayibheli, he chose us in Christ before the foundations of the world. So bazalwane, we have a blessing of being chosen. And not only being chosen, we are chosen in Christ Jesus. And ukhethwa kwethu sikhethelwe ekufeni kosifelayo. So ayikho into ongakwazi ukuma ume ngayo ushaya isifuba uthi inge yakho kule uNkulunkulu akukhethele yona. Futhi already uma ngabe uwumuntu ogijimayo njengamanje kumoya, usuyaqala uyabona ukuthi ezintweni zonke ocabanga ukuthi awunazo azilutho ngokwevelu kunale onayo already njengamanje. Amen bazalwane. So and now we know ukuthi sikhethelwe, asisikhethelanga. uNkulunkulu uqobo la osikhethile wasikhethela kuye. So I want to say to you today, noma ngabe kuthiwa ubona ngabe kwenzakalana empilweni yakho, kwenzakalani kuwe noma ekhaya lakho, ebantwaneni bakho noma emshadweni wakho, empilweni yakho noma emsebenzini osebenza kuwona, you are the chosen one. And he chose us for a certain purpose, bazalwane. He didn't choose us to have good time. He didn't choose us to be famous. He didn't choose us to have things that we pride ourselves in. He chose us for a purpose. The purpose that he chose us for, ukuthi sibe njani na, sibe holy and blameless before him. Hileyo nto uNkulunkulu athe mayesikhetha wasikhethela yona. And mayesikhetela yona ukuthi sibe ngcwele, singabi nakusoleka phambi kwakhe. Sekuyile uqale already njengamanje uyifake kwi notebook yakho yezinto ofanele uqale every day uma uvuka ekseni, uma uphila usukwini lakho, uma uyolala uthi ngiyakubonga Nkosi ngesibusiso sakho sakomoya owangibusisa ngaso ngaphambi kwesisekelo somhlaba. Ngingakaziwa ukuthi ngizobe ngibe khona kodwa ngazalwa phezulu kwesibusiso.
Amen, bazalwane. So he says he chose us that we would be holy and blameless before him. But that in love, he predestined us to adoptions as sons. So awunaso isizathu sokuthi ekuzalweni kwakho uzalelwe ekuthenini ube indodana kaNkuluNkulu ngoJesu Kristu. Because into ayihlele emaphakadeni leyo. Amen, bazalwane. As isihamba sizobona bazalwane ukuthi usiyapi la siya khona. So akuyona into lena engacatshangwa umuntu ecabanga ngengqondo yakhe. Into ecatshangwa umuntu okuNkulunkulu ohlezi kuNkulunkulu. Ngoba umuntu wengqondo yakhe ucabanga izinto zengqondo yenyama. Amen, bazalwane. So njengamanje ngifisa sekathi singahamba ngomoya sikwazi ukubheka so that singakwazi ukuthi njalo siye kuNkulunkulu siyokhala sikhala ngezinto uNkulunkulu angasikhethelanga zona. Amen. Uthi one predestined us to adoption, he chose us in him. Futhi uNkulunkulu thina usithathe wasiletha kuye wasikhethela kuye wasahlukanisela yena before Genesis 1 verse 1. So everything that you see God does in Genesis 1 verse 1 akuyonto efanele ukhathazeke kakhulu ngayo leyo wena. Khathazeka ngokuthi wena ukhethe ubani ekhethela kuphi. Ngoba lezi zinto vele athe mayethi eqala kuGenesis 1 verse 1 ekhuluma ngazo ezenza uzenzele wena verse. So how do you then ukhathazeka ngezinto zakho? Do you hear what I'm saying, bazalwane? Sibazalwane uma kwenzeka kufika isikhathi la kuphela kuwena uthi uNkulunkulu uzombonga ngani. Ngoba ngiyazi kufike ngenxa yezimo zokuphila. Uvela uvule uGenesis 1 chapter 1 uvela ufunde wona. uNkulunkulu uzokubuyisela yonke into engqondweni nasemoyeni wakho ukuthi no, you have a lot to thank God for. You have a lot to be grateful for or to be grateful with kuNkulunkulu than leyo okhathazeka ngayo, because mase kumnyama ke kube kade akuzokufika ukukhanya kuze kuphele ngisho engqondweni yakho ukuthi khona izinto uNkulunkulu akwenzele zona, ngoba lezi ocabangayo lezo ufuna ukuyibona ngamehlo kanti khona zenzile ongeke uzoyibone ngamehlo ufuna ukuyibambe ngomoya. Amen, bazalwane. Lezi uNkulunkulu azenzile ngempilo yethu esikhathela kuye izinto ezikwazi ukusibamba zibambe isikhathi samanje isikhathi esizayo nesesidlulile. Ngamagama zi timeless. Amen, bazalwane. And uNkulunkulu kuphela odala izulu nomhlaba okwazi ukuthi asithembise zona. Amen. This is the blessings, Almighty God, that has made a choice of us even before we were born. He did the choosing. Why am I emphasizing that? Into esenza siphile kabuhlungu sizwe ubuhlungu ekuphileni kwethu ukuthi siyakiyeke sikhethelwe sifuna ukukhetha singakhethelwanga. Ngiyaphinda futhi into esifrustrateayo ukuthi we don't align ourselves with the choices that we have been chosen for. We have our own desires, our own choices. Then mase sesihamba siwafuna thola ukuthi ukuwafuna kwethu akusifikisi kuwona kanti ingoba sikhethe wona asikhethelwanga thina wona. Lo owasikhethela usikhethele kuye ngoba yena uwenzile konke. So konke lokhu thina esikufunayo noma ingqondo zethu nezinhliziyo zethu ezikulangazelelayo kukuye. Njengoba thina esikhethele kuye lokhu esikufunayo futhi nakho kukuye futhi sine access kukona.
Amen bazalwane. Bese uverse 13 uthi, the same book. In him, that is Christ Jesus, you also, after listening to the message of truth, the gospel of your salvation, having also believed, you were sealed in him with the Holy Spirit of promise. Awukhethwanga nje kuphela wakhethelwa kuye ngoKristu Jesu, kodwa uphinde futhi wakubeka uphawu. Wakubeka uphawu lukaMoya oNgcwele, uphawu, this is a mark that says you belong to me. Sabazalwane, standing here, having read this message, to me, kuzothi kuwe, rest assured, you belong to God. If you believe, there is no reason to doubt ukuthi ubani kuNkulunkulu. So noma ngabe kuthiwa khona izinto ozifunayo kubo engathi azikakenzeki, musukusuka kuNkulunkulu okuyena okukhethile. Awukuyifune uzathi kwenye indawo funani iqala umbuso nani futhi nokulunga bese ke all these other things shall be added unto you. So lezi izinto esifuna ukumbonga ngazo uNkulunkulu siye ukumbonga ebuNkulunkulwini bakhe ngokuthi wasenzela umusa ngoJesu Kristu ukuze lezi izinto uNkulunkulu azazi ukuthi siyayidinga bese siyasinikeza zona njengezinto azosupplya ngazo ekudingeni kwethu. So uyabona ukuthi isikhathi esiningi nje sifuna ukuqala lapha ingaqali ngakhona sifuna ukuyisusa la ingasuki ngakhona. Sifuna ukuyibamba thina la siyifuna khona siyeke la kufanele khona. So la kufanele khona ukuthi siye kuNkulunkulu. uNkulunkulu wazi konke esikudingayo. Wazi zonke izidingo zethu. So thina sifuna ukuya ezintweni esiyifunayo siye kuNkulunkulu wazi izidingo zethu. So we put before us our wants. Then simiyeke uNkulunkulu ophethe esikudingayo futhi nowazi esikudingayo. Amen bazalwane. So ke uthi ke you were sealed by the Holy Spirit, the seal of the Holy Spirit. Njengamanje uhamba uphila unento ewuphawu and ongekho namandla okuyihlephula isuse leyo nto kuwena because uyinikezwe ubaba uNkulunkulu odale konke. So these blessings that are mentioned in Ephesians chapter 1 verse 1 to 8, we'll overlook them. We overlook these blessings. Kujwayelekile uma umile ekhaya lakho uqalaza ubheka noma uvuka ekseni, the only thing efika kuqala into ongenayo. Uma uvuka ekseni into yokuqala oyicabangayo into ekufanele uyenze engekho engenzekile. So uyabona ukuthi already usuphethe irecipe ye disaster yokukhathazeka uqala usuku lwakho. Ngoba awuqala usuku lwakho ekuthenini uNkulunkulu ungenzeleni mina. Then you flow from that. Ukuthi njoba ngivukile ekseni ngubani mina kuNkulunkulu, ubani uNkulunkulu kimi, ungenzeleni uNkulunkulu. Then you flow from that. But you wake up early in the morning uvuka ucabanga yonke leso kuyicabanga and othi mawuyicabanga yonke ivele ifuna ukukhalisa. This is a lie from the pit of hell because umqambi manga okufaka lokho engqondweni yakho. Ofuna ukuyintshontshe ijoy yakho. Don't allow him. Don't allow him. Ibambe lento yokuthi ubani kuNkulunkulu, uNkulunkulu wenzeni for impilo yakho. And eyenza nini lento uNkulunkulu uyenze before you were even created. You were even born bazalwane. Before you were even conceived in your mother's womb. uNkulunkulu wasesekwenze waqeda konke afuna ukuthi ube yikho wena ngempilo yakho. So musu ufuna ukwakha indlu yakho yempilo uyakhe ngaphandle kweplan yalo ophethe impilo yakho. Amen. The blessings that have already been purchased by the blood of Jesus Christ, and the blessing is a gift that is wrapped to you by God. Irephe ngomusa. Igift le
yokuthengelwa uNkulunkulu wayithatha wayisonga ngomusa. Uma esonga ngomusa wenzela ukuthi wena ungazibheki ubuwena. Ngoba uma ungeze uzosibheka wena uzoyibona ungafanelekile ukungena kuleya gift. Wake wafika endaweni okuyindawo la kubekwe khona uMama Nkosethu kwayikhuluma last week ukuthi uke wayemcimbi wathola ukuthi mase fika emcimbini usethi uyabona abantu benikana izipho eyena akaqualify ngoba akasiphathanga isipho. Ukubona ufika esimene esinjalo endaweni enjalo la ubona khona abantu bonke beyisimo esithize beyisigaba esithize bephethe izinto ezithize benezinto ezithize bese uyazibona ubuze bakho ukuthi no angifithi angibelongi la. Uthi uNkulunkulu lesi sipho usibophe ngomusa ngoba umusa ufihla konke usibekela konke so sonke ngomusa siyaqualify. So uma ngabe si understand umusa kaNkulunkulu we understand ukuthi ayikho into ekuNkulunkulu esinganalo ilungelo lokufinyelela kuyona. No matter ukuthi sinjani noma ngabe kuthiwa uzovuka ekseni uyithole engazi ukuthi udisappointed ngoba mhlawumbe ubusolwa izolo ekhaya ngokungenzi kahle kwakho but wake up in the morning knowing ukuthi kuNkulunkulu uphelele. Akakubheki the way okade ubuka ngayo ekhaya usolwa ngayo. Amen bazalwane. So sibusisekile bazalwane. So ngaphezulu kwayo yonke inkulunkulu asesenzele yona ku 1 Corinthians chapter 12 sithola ama gift of the spirit. Verses 7 to 11 they are gift of the spirit. So into ayenzile uNkulunkulu ukuthi uthe sekwenzelile wakukhethela wakufuna ube yinto ethize kodwa wangakiyekelela kuwena ukuthi ukwazi ukufinyelela kulokho akukhethele kona. Are you following bazalwane? Izinto zikaNkulunkulu awuyi kuzo ngawe uyakuzo ngoNkulunkulu. Izinto uNkulunkulu ayilindele kuwe ukuthi ube yizona awuyi kuzo ngengqondo yakho uyakuzo ngengqondo kaNkulunkulu. Awuyi kuzo ngamandla akho uyakuzo ngamandla kaNkulunkulu. Awuyi futhi kuzo ngesiphiwo sakho your talent uyakuzo ngesiphiwo sika moya ongcwele kaNkulunkulu ngoba uyo wazi ingqondo nenhliziyo kaNkulunkulu. So uNkulunkulu ubese sesinikeza izipho okuyizo esizophila ngazo sikwazi futhi uaccessa ngazo izinto uNkulunkulu asihlelele zona. Are you following bazalwane? Uma ngenza isibonelo uma umuntu enesipho sokukhonza a gift of service lowo muntu ayikho into emthokozisayo ngaphandle kokukhonza uNkulunkulu ngaphandle kokuserve uNkulunkulu. And kuyena iba into ebaluleke kakhulu leyo and uNkulunkulu uyathinteka ngale yonto ngoba kuwenza vele into uNkulunkulu abenayo emqondweni wakhe ngayo ukuthi lo ndakha azokwenza ekwenzela mina. And it becomes a very important thing kulowo muntu ukuthi usuku nosuku akwenzayo ekwenza ukuserve uNkulunkulu ngakho. Siyageja ke bazalwane kwesinye isikhathi ukuthi uma kufanele senze izinto ezizodumisa uNkulunkulu sibone umuntu thina phambi kwethu. Sicabanga ukuthi masenza senzela lowo muntu kanti sesiyageja ukuthi asenzele umuntu senzele uNkulunkulu through umuntu. Amen bazalwane. So uNkulunkulu ukubekile lokho ukuthi sikwazi ukuthi sikwenza sihamba ngomoya ngoba isipho noma is a gift kamoya oyingcwele. And it's a very important thing empilweni yethu ukuthi sikwazi ukukwenza okufunwa uNkulunkulu ngoba akuzokwambuleka ngengqondo yethu. You know sometimes even ukukhonza kwethu thina sikukhonza ngengqondo yethu nangenyama yethu asikhonzi to fulfill ipurpose kaNkulunkulu. Kunabantu who are gifted ngesipho sokukhonza and bahlabelele thola ukuthi endleleni bayalahlekelwa ukuthi yini inhloso yokuhlabelela kwabo. Agcine sehlabelela ukuthi abantu badumise yena engabe yena uhlabelela ukuthi adumise uNkulunkulu.
Omunye azoma la njengoba ngimile mina ukuthi ngimile ngathunywa ukuthi ngizokhonza ibandla kodwa angisakhonzi ibandla for uNkulunkulu sengikhonza ibandla for my own ego. Amen bazalwane. So ukuthi uNkulunkulu sekuyaphambana nokuthi ikuphi ingakho sothi kwabanye abantu omunye uza kudemand akulangazelele akufune ukwenziswa into ngoba yena ezazi ukuthi uyakwazi ukuyenza. Anga align ukuthi ukwazi kwakhe ukuyenza is by the Holy Spirit. So even nesikhathi sokuyenza is by the Holy Spirit. Ngoba uma uzokwenza ukufuna ukudimanda ngengqondo yakho uzokona. Kanti bese siseduze isikhathi sokuthi kwenzeke ngoba umoya uphethe la uthanda khona. Amen bazalwane. So abanye bethu uthola ukuthi ke banakho uNkulunkulu akubekile kubona but ngenxa yokuthi bona banento yokuthi bazibona ngathi ababalulekanga. So you see now there is this thing yokuba overzealous uzibone important ngaphezulu kwabanye abantu uze wone naleyo ukuzibona ngathi wena ubalulekanga even sewunikezwe itask ungafuni ukuyenza uhudula inyawo ngoba wazi ukuthi khona abangcono ukuthi bangayenza ngaphezulu kwakho. Amen bazalwane. So I want to say to you this evening sizokhuleka awukwazi ukuzibona ungabalulekile uma ngabe wena wakhethwa uNkulunkulu ngaphambi kwesisekelo somhlaba ekukhethela kuye. Futhi awukwazi ukuzibona ungabalulekile uma ngabe wena wafelwa uJesu wayesiphambanweni walenga emthini wehlazo enawe emqondweni wakhe bese wena kusasa uzibona ungabalulekile. Ubalulekile. Noma ngabe kuthiwa ubhekene nani njengamanje phambi kwakho ayingakwenzi ubona ngathi awubalulekanga lento obhekene nayo. Ayizile ukuzosusa ivalue oyiyo noma to devalue you. Lento ephambi kwakho is a challenge okufanele wena ubhekane nayo ngokukholwa uNkulunkulu onamandla phekwazo zonke izinto. So uyekela ukuzinyeza or uzibone sengathi awubalulekanga just because of izinto eziphathekayo nezikhombekayo. So he chose you before the foundation of the world. So you are important. God loves you. God loves you. I don't care. I don't care ukuthi uzwani. I don't care ukuthi kwenzakalani. I don't care ukuthi batheni kuwena abakhulumayo. But one thing, you are loved by the Almighty God, the sovereign God, the one who created the heavens and earth. He loves you. Ungakhohliseki. Ngoba mawuzovuma ukukhohliseka uzozithola sewenza izinto ezizohudulela phansi ubuwena ngoba usuke wafuna izinto ezokukhombisa uthando la lokho khona uthando. Uyathandwa uNkulunkulu wasemazulwini. Uthi uJesu ku John 14 verse 21 uthi he who loved me will be loved by my Father and I will love him and reveal myself to him. Uyasithanda uNkulunkulu. So asingaba abantu abanjalo sonke sithandiwe uNkulunkulu. Jeremiah chapter 31 verse 3 uthi I have loved you with an everlasting love. Therefore I have drawn you with loving kindness. I have loved you with an everlasting love. Into enjani everlasting love bazalwane? Ubani la endlini owake watshenwa ukuthi uthandwa ngothando olungapheliyo? Ngoba uma utshene umuntu lowo muntu uzofa shothi mayisefile liphelile uthando lwakhe kuwe. Your mama, your father, your sister, your brother, your wife, your husband, whatever love abakuthanda ngayo can never be an everlasting love. You can only find everlasting love from uNkulunkulu. So count that as your blessing. Every day when you count your blessing uya kuNkulunkulu,
Thank you, Lord, for loving me unconditionally. Thank you, Father, for loving me with an everlasting love. Ake uyeke lezi ezikuhlukumezayo othi makuyicabanga zikubangela usizi. Ake uye kulona othi mangabe ecabanga athokoze ngawe. Athokoze ngawe ubhedile wezi izinto ezingekho right. Athi ngiyakuthanda, come to me. Amen. So when you count your blessings, you count them one by one. Count that God loves you. Thank you, Father, for loving me unconditionally, for loving me with an everlasting love. Thank you. I can't even repay you for that. Olwami uthando mina kufanele ubulukhokhele. Ningizwile bazalwane? Olwami uthando kufanele ubulukhokhele. Ngoba kufanele ngikubheke ukuthi mangikuthanda wena wenza njani ke ukukhombisa ukuthi uyabona ukuthi ngiyakuthanda. Uma ngabe ungakhombisi ukuthi uyabona ukuthi ngiyakuthanda akusahambi kahle. Ngisho ekhaya lami ngiyakhokhisa ngothando. Angithi ngubaba ngiyathanda. So ukuthanda kwami kufanele kulethe intobeko eqhamuka kumkami ukukhombisa ukuthi uyabona ukuthi ngiyamthanda. Olami la demand. Ngoba noma sengithandile demand ukuthi ngikhombise ngiyathotshelwa. Uma ngabe ngithanda abantwana bami kufanele bakhombise bayangihlonipha ngoba ngiyabathanda. uNkulunkulu akadingile ukuthi lokho umenzela lutho ngokukhombisa kwakhe ukuthi uyakuthanda. Just be what he created you to be. That's all. Amen, bazalwane. So everlasting, bazalwane, isikhathi esingapheli. Isikhathi esingenamkhawulo. We are loved by God 24/7. You go to sleep this evening, just say, thank you, God, for loving me. You wake up in the wee hours of the morning, go 3 o'clock, uqwashile, uthi noma ngabe thase ngiqwashile kuphela ubuthongo, but I'm grateful for the love that God you have for me. Ngibonga ukuthi ngiqwashe nothando lwakho. Ngibonga ukuthi angiwuthola umsebenzi nothando lwakho. Ngibonga ukuthi ngiyarejectwa ebecala ukuthi bayangithanda kodwa nginothando lwakho. Urejectwa akade bethi bayakuthanda akwenzi ukuthi uNkulunkulu naye bese seyakurejecta. So uthando lwakhe is everlasting. Count that as your blessing. Amen. Then you say, but uma ngabe ngithanda, why does he allow these things to happen to me? Ngoba sometimes ingqondo yethu iya ngalendlela yethu nje. Bengithe eqaleni lami uthando uma ngabe ngililetha ngifuna libe nezinto ezikhombisayo ukuthi liyabonakala. So ingqondo yethu again masiya kuNkulunkulu iya nalokho uma ngabe uNkulunkulu esithanda pho wayevuma kwenzeka ukuthi. Ngoba thina we love therefore. So I am loved therefore. So uma uNkulunkulu engithanda therefore why? Asiphume engqondweni zethu ake siye kuNkulunkulu ngengqondo yakhe. uNkulunkulu uyazivumela izinto ezibukeka ngathi azimnandi kithi so that thina sizofunda ukuze kuye. You do notice ukuthi mangabe into zingahambi kahle uNkulunkulu uyogijima. Do you notice that? Maye zangahamba nje kahle izinto. Uma sihamba kahle uyavuka nje kuseni utetemuke nje uthola ipromotion emsebenzini ukuvuke ucabange uma ucabange ngokuthi mawuyoqala kuleya section oqala kuyona noma idepartment noma ioffice uzofike wenzeni khona. Ungamcabangi nje uNkulunkulu kona yonke lento eyenzakalayo ukuzicabange wena nje neoffice oyakulona. Uma usuthi uyafika kuthiwa hayi kona imistake eyenzekile. The first wait kodwa Nkosi yami. Kodwa Jesu. How kanti ngesikhathi uJesu ukhona kade ngoba ngesikhathi thu promotiwe uvele wabona kahle ukuthi hey la ngisiza ijazi lami. Wazibona ungofundile kunabanye kule ndawo. Wazibona ungoqualifyayo kunabo bonke abanye abazange baze bangene kule post ongene kuyona. But uma kwathiwa nokwenzeka imistake kufanele iphinde re-advertise le post. Uqala ukuthi kodwa Nkosi yami. Hawu kanti Nkosi ukhona. So I want to say to you ngokusho kwezwi laNkulunkulu kuyona yonke into esingena kuyona bazalwane uNkulunkulu usuke khona phakathi.
and uNkulunkulu akavumi ukuthi uma simthemba thina sikholwa esingena kukho kusibulali. So uNkulunkulu ukhona kulenkinga obhekene nayo, ukhona namandla obuNkulunkulu bakhe uphelele. Trust him. Trust him. uNkulunkulu unamandla okushintsha lonke lezi zinto eziboya ngathi ziyinkinga azenze zisebenzele wena. He works out all things for the good of those who loves him, who are chosen. Amen bazalwane, for his purpose. So uNkulunkulu uyakuvumela ke lokho ukuthi kwenzeke ukuze aveze ukudumiseka kwakhe esimeni esibukeka ngathi asihambi kahle. Wena okwakho methemba uNkulunkulu ukuthi ukhona. Mawufunda baka Josefa, uJosefa esemgodini uNkulunkulu wayekhona. Edayiswa abafowabo uJehova wayenaye. Efika eGibhithe edlala owesifazane wayongena ejele uJehova wayenaye. So just rest assured ukuthi nakulesi simo sakho uNkulunkulu ukhona. And usenalamandla futhi anawo akumehlisa amandla obuNkulunkulu bakhe ukuthi wena ungene kulesi simo ongene kusona. Okudingakalayo kunye ukuthi wena umthembe uNkulunkulu. Ungafocus esimeni, focus kuNkulunkulu nasemandleni akhe. Amen bazalwane. John 14 verse 27 it says, my peace I live with you, my peace I give to you. Yabona ke manje nansi indaba. It doesn't matter ukuthi ukuphi la ukhona. Kungenzeka ukuthi kuyi-island uzungezwa amanzi and uyazibotha ukwazi ngisho ukubhukuda. Futhi yini into ezokwenzeka uma ngabe lamanzi awehli should uzofela la kule island. But uthi uNkulunkulu, I give you my peace. In the midst of all that, take my peace. Ipeace kaNkulunkulu ke bazalwana ayifani nale peace esiyayisizwa nakuma TV naseyindaweni zepolitiki okuyakuthiwe akwenziwe ipeace ukuze kuyekele ukulwa. Ipeace kaNkulunkulu ipeace efika khona kunezimpi kuliwa. Ipeace kaNkulunkulu ipeace engasiqedi isiphithiphithi kodwa ipeace ebayibenefit yakho wena muntu onayo. Uma ubheka igama lesiGreek le peace lithi eirene elisho ukuthi bind together. Ngamagama uthi uNkulunkulu, I want you and I to be bound together. I want us to be one in the midst of all the troubles we are going through right now. I want you to be one with me. So that is the peace I want to give to you. Le peace uJesu abanayo emkhumbini elele kuzamazama amanzi kuvuka isiphepho utholakala ephumule lele. He says I want to give you that peace. That is my peace, but I'm giving it to you. You have his peace. I say it, you have his peace. Ungumntwana kaNkulunkulu, uthengwe ngegazi wakholwa wavuma uJesu njengenkosi nomsindisi, you have his peace. Just activate it. Don't allow the situations to steal your peace. It's the peace of God that surpasses all understanding. Asizokushintsha isimo. Forget about isimo. Focus on him and allow his peace ukuthi isebenze kuwe. Amen. Amen. Uma eqhubeka uthi lapha uPaul mayibhala kuPhilippians chapter 4 verse 19 uthi, my God shall supply all your needs according to his riches in glory in Christ Jesus. Bazalwane, as ngiqhubeka nale message, I hope you are following. I am just giving you ngomoya kaNkulunkulu izinto okumele bafuna ukubala izibusiso uNkulunkulu akwenzele zona. You count them one by one. And I have your peace. I have peace of God. You wake up in the morning, you say, thank you, Lord, for your peace in the midst of all this chaos in my life. Amen, bazalwane. Ati uPaul mebhala baseFilippi ati, my God shall supply all your needs according to his riches in glory in Christ Jesus. Khona into angayisho bazalwane uPaul lapha yana mayikhuluma.
akasho ukuthi my God shall supply all your wants. It is not a mistake. He shall supply all your needs. So when you trust Jesus as your Savior, ungaphansi kwe-umbrella yokusibekelwa uNkulunkulu 24/7. uNkulunkulu nawe ukugadile, uyakuvikela, uyakuhlenga ukuze akwazi ukukunikeza lokho okudingayo. Kungenzeka ukuthi ukhala kangaka ukhaliswa izinto oyifunayo, uNkulunkulu akakuboni usesidingweni adinga ukuthi angenelele kusona. Nsekhona ukhala kangaka ukhaliswa izinto oyifunayo, awukhaliswa izinto ezifunwa uNkulunkulu ngawe, nawe kufuneka uzidinge kuNkulunkulu as your needs. Kunabantu bazalwane abaze bahambe bangene ezintweni ezingekho right. Omunye athe ezalwe ekhaya eli-right eliphilayo eyintombazanyana agcine sengena ebufebeni bokudayisa ngomzimba just because unezinto nje ayisebenza ekhanda lakhe. Omunye umfana azangene entweni yokuthi angene ekudleni ama-drugs ngoba une-stress sokuthi ufuna ukuhamba ngemoto eyi-BMW ehamba ubhuti bani osewafinyelela la kufanele afinyelele khona. So ngenxa yokuthi naye ubone ngazi ukuthi ukuze kube ngazi ukuthi usefikile la kufanele afike khona, kufanele ahambe nge-BMW, kodwa konke kuhamba kahle kodwa. Baningi abantu bazalwane, even kubazalwane, abane-pressure yokuthi kunezinto abanazo abanye bona abangenazo. Bese kuba ngazi ukuthi lezi abangenazo ingoba ziyidingo kubona, kanti cha izinto abayifunayo nje. Just for their own egos bazalwane. Uma ngabe kuyisidingo uNkulunkulu uyasazi isidingo sakho. Uma ngabe kuyisidingo uNkulunkulu uyasazi isikhathi sokufeza isidingo sakho. Uma ngabe kuyisidingo uNkulunkulu uyazi ukuthi wena mase ready ukuthi ufinyelele isidingweni sakho, ufinyelela nini kanjani. So he knows the time. So uNkulunkulu will supply. Believe that. Believe that. Amen bazalwane. Kholwa ukuthi uNkulunkulu uzokwenzela lokhu afanele ukwenzela kona, because he did it already before the foundations of the world. Amen. Isikhathi esiningi bazalwane bese ngishilo mangiqala sengiyagoqa bazalwane. Sifuna ukubona ukuthi uNkulunkulu uyasithanda ngokuthi uNkulunkulu asenzele izinto ezimaterial. Izinto ezimaterial sifuna ukubonakala ngazo bazalwane. Yazi ukuthi ekhaya lakho kini you are a blessing. Umndeni wakho will be surprised ukuthi they are happy knowing ukuthi wena ukhona. They are happy knowing ukuthi makhonto abafisa ukuyibuza bayibuza kuwena. Angizwa. Kodwa wena ngoba unalento onayo ufuna ukuba nemoto ukuze bakubone ukuthi usuphumelele. Ngamagama ufuna nemoto ukucakela abantu bakini. Laba ba appreciate wena ukuthi ukhona ungenayo imoto bakwazi ukuzokubuza ubanikeze impendulo zempilo la beshayeka khona. Onendlebe ungizwile. So uNkulunkulu uzokakiyeka ungena moto. Ungabi namoto uze waneliseke ukuthi la ekhaya ngiyisibusiso ngoba ngikhona ngena moto. Kuze kufike isidingo semoto, hayi le moto efunwa uwena ukuze utsake ngayo la ekhaya uthi usunemoto. Kuze bakukhothamela abantu. Ngoba kwesinye isikhathi zothi usunazo into oyifunayo ekhaya kini bebeza kuwe bazofuna usizo lolwazi. Ngikhuluma ngento engathengwa abazalwane. Bese uba nezinto eziningi ezimaterial eziyimpahla. Then you become selfish. Angithi ulwazi awukho selfish ngoba vela kudayisi. Ma ulikhipha kubhlungu ndawo. Kwenye inkathi uma ulikhipha kuze kube ngazi ukuthi likwenza wena uzibone ngathi ungcono. So uma sosunempahla
impahla sengathi mase beyifuna ukuyisebenzisa yona ukuze basizakale ngayo sengazi ukuthi balimaza wena mabenza njalo. Do you hear what I'm saying bazalwane? So uzokakubamba uNkulunkulu ume lapho uzube ready ukuthi uma sethi ubusiswe ngezinto ke manje okwamanje usakubusise ngewisdom nje esezwini lakhe. Uma sesekubona usu ready uzobe sekunikeza izinto ke manje ezimaterial ukuze la ekhaya ube isibusiso ngazo njengoba kwenzeka kuJoseph eGibhithe. Amen. Sibazalwane asikubambeke lokho. The most precious and valuable commodity in our life are spiritual things. Ningizwile bazalwane? Izinto zikamoya izona ezivaluable ezibalulekile kakhulu empilweni yethu. Be grateful for the presence of God empilweni yakho. Kunabantu la eminyango abahamba besha benyuka abangenayo uNkulunkulu. Babe beshayeka lapha nalapha uNkulunkulu akekho. Abamazi uNkulunkulu. Amandla kaNkulunkulu akuwe. Ukwazana noNkulunkulu, ukumazi uNkulunkulu. Be grateful for that. Kunabantu asebaze bafa bawushiya lo mhlaba bengayazi into yokuthi babe neexperience noNkulunkulu. Ba enjoy the benefit okwazana noNkulunkulu. So be grateful bazalwane for ukuthi wena uNkulunkulu ozidala izulu nomhlaba umneni mandla wonke ukhona empilweni yakho. Sitting down here right now ugcwele izulu liphelele kuwe. The only thing that is shy ukuthi we don't acknowledge that. We don't acknowledge that. One more thing we need to be grateful for bazalwane, we have the privilege of prayer. Uyabona nje obuhlezi la uze la ngoba uyazi ukuthi unelungelo lokuya kuNkulunkulu uthi Abba Baba. Wonke umuntu unento yokuthi angathi anganomuntu othize athi mayekhuluma naye amuzwe noma aluze uthando lwakhe amlalele futhi. So thina abantwana bakaNkulunkulu esathengwa ngegazi sinale privilege ukuthi masiya kuNkulunkulu siya kubaba. Siya kumuntu onothando lwethu onothando ngathi. Amen bazalwane. So we are able to sit down with God and have a conversation. So we need to be grateful for that and count that as one of the blessings when we count our blessings kuNkulunkulu. Amen. Uma sikwazi ukuappreciate ukuthi usibiye mangikhuluma nawe uyangilalela, uyanginika isikhathi sami, ube yini usibiye umuntu ozofa kusasa? What about God? Umneni mandla wonke odalizo uma uthi yena uNkulunkulu uthi mina noma ngabe yini oyifunayo woza. Uthi ngizokwazi ukuthi mase sowukhuluma nami ngikuphendule ngikunikeze uthi woza ngikuphendula. So uNkulunkulu oready ukukuphendula, oready ukukulalela, oready ukukunikeza uthando, oready ukugona akwenze uzizwe uthandwa. Into eyenza abantu abane experience noNkulunkulu noma beshawa izimo kodwa bangayicabangi intambo yokuzilengisa ingoba bezwe uthando likaNkulunkulu babamba. And then lulethe hope yokuthi kusasa khona into ezokwenzeka. So that is the love of God bazalwane. So that is the privilege that we have yokuthi siya kuNkulunkulu siyokhala sidemande sisho noma ngabe sifunayo as ubaba wethu uNkulunkulu. So we must be grateful for that. We have a promise of resurrection. Sinesethembiso sokuthi asipheli. Nizwile bazalwane? Njengoba uhlezi la wena wamukela uJesu akupheli ngawe. You have an eternal life. And lokho kuqinisekisa ukuthi noma ngabe kuthiwa abahlobo bakho abomndeni wakho uma nabo basindiswa bakholwa ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi, lokho kukunika isiqiniseko sokuthi uma ubona ibhokisi lehla liyaphansi akuphelile. Sazobonana ngoba sinokuphila okuzayo. How great is that bazalwane? How great is knowing that though we may die but we will live. Ngoba it is the promise that God gave to us. And isithembiso sakhe asithembisile akaguquki kuso.
So we have a promise of resurrection. Mawufunda ku 1 Corinthians chapter 15, 51 to 52, you will find it, bazalwane. You will find it. Ithi, behold, I tell you a mystery. We will not all sleep, but we will all be changed in a moment, in a twinkle of an eye, in the last trumpet. The trumpet will sound. Bese siba siyavuka. Sesivuka sinomzimba ongenakho ukubola. So how great is that? You know, bazalwane, see, look at it. Abantu abangazani noJesu, abangasindiswanga, noma besonta, I'm using this word, noma besonta, but bayakusaba ukufa. Uma ngabe umntwana kaNkulunkulu usindisiwe, wathengwa ngegazi, usaba ukufa, usafuneka uqale usindiswe kabusha. So uma uya kuNkulunkulu nje inkosi ngiyajabula futhi ngiyathokoza ukuthi ngelinye ilanga noma ngificwa yilesi isikhathi ubuye uzongithatha ngiyazi ukuthi ngiza kuwe sikohlangana nawe face to face. Why would you not be grateful for that? Have I not given you enough things but I want to be grateful for? Have I not? Ukuze kusasa ungathi uNkulunkulu akakuthandi ngoba unayo imoto. Ukuze ungathi uNkulunkulu akakuthandi ngoba kwazi uzuye eCape Town. Ungathi akakuthandi ngoba wena unayo ingubo ethize. Ungathi akakuthandi ngoba wehlelwa izinto ezithize. So into eyenza sicabanga uNkulunkulu akasithandi ngoba sibuka izinto esicabanga ukuthi ziveza uthando kaNkulunkulu kithi nokungathandwa uNkulunkulu kithi ngazo. Uyasithanda uNkulunkulu bazalwane. Lastly bazalwane, uJesu usithembisile ukuthi njoba ehamba uyosilungisela indawo. Noma ngabe umhlaba uyasihlukumeza, umhlaba uyasiphatha kabuhlungu noma uyasinyathela umhlaba, sinendawo esilungiselwe yona. Uthi ngiyolungisa le ndawo ukuze nibe nami kanye nami la ngikhona. So uzosihlangabeza asilande umyeni wethu esisendaweni ethu asilungiselele yona. So akuphelile ngathi bazalwane. Izulu liyasithanda, izulu liyasihlelela, izulu lisilungiselele, izulu lifuna ukusinika konke esikudingayo uma nje we align ourselves with what God has chosen for us. Lastly bazalwane, uNkulunkulu usinikeza izwi lakhe. His word. The one that gives us life, the one that gives us power, one that esondlayo every day. We may stand up as an sesokhuleni. Ngicela nesibuyise ingqondo zethu. Ntambama sizobonga uNkulunkulu. Ake simbonge uNkulunkulu bazalwane ntambama sizothandaza. Sithandaze kuNkulunkulu simqonde uNkulunkulu esithandaza kuye. Sithi noma siyibona izinto esizibonayo kodwa singayi kuNkulunkulu sikhaliswa izona, siya kuNkulunkulu sothi uNkulunkulu namandla phezulu kwazo. Usuwazi nqoba already, just align me to your purpose. Just align me to your will. Ukuze ngikwazi ukuthi ngiyibenefite lento ovela usungibekele yona wangikhethela yona wena. Mhlambe ke siyeke ukuya kuNkulunkulu sikhalela izinto uNkulunkulu athe vele sinazo. Ngenxa yokuthi inhliziyo zethu sihlezi kakhulu kuzona. Ake siguqule inhliziyo zethu sizise kuNkulunkulu, ke simbheke uNkulunkulu eyisithandwa somphefumulo wethu. Simbone uNkulunkulu asenze lokukhulu ngaphe kokucabanga kwethu, asithengele ukuphila kwethu. Okuthengakho ukuthengelwa kwethu ukuphila kwethu, uwasinqobela zonke futhi nezinto ezibuke ngazo ukuthi ziyinkinga phezulu kweimpilo zethu. The only time kungathi ziyinkinga phezulu kweimpilo zethu ukuthi thina siyasuka kwi position esuka ngabe sikuyona bese siyawezwa amakhaba bese siyagodola. Ake sibuyele kuNkulunkulu siye kuye uthi uNkulunkulu ufuna sibe nokuthula kwakhe and be bound with him. Be bound with him so that whenever we feel or we see around us, but because we are bound with him, we
assured ukuthi lento ezeka ngala emaceleni ayinawo umphumela phezulu kweimpilo zethu. Though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil. Thou art with me. So if you know he is there all the step of your way, whatever you come across along the way, awuzoba nankinga ngoba uyazi ukuthi lo hamba nawe unamandla phezulu kwale enhlangana nayo. Ayikho into obhekene nayo uNkulunkulu angakwazi ukuyilungisa. It's just a matter of time. Be patient with God, be aligned with his will, be aligned with his purpose, and be grateful and thank him for who he is. God bless you.